siyibiza nge-stomach exercise, ila esi-exercise-isa khona isisu sethu. Sizolala ngomhlane, it's either ungathola umuntu ongayenza naye, sisebenzisa la ibhola, kukuwena ningathintana ngezandla noma nisebenzise ibhola. Le ngizoyenza noXolo. Xolo uzolala ngomhlane, nami ngizolala ngomhlane. Xolo ngizobala in 3, 2, 1, woza-ke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. You come up, relaxa, uthambise umzimba. Sizowenza ama-intervals-ke lana Xolo njengoba siqale ku-10 manje sesiya ku-15. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 and 1.